Pastor Wenik lokho kuyachaza amaphupho. Namba isenze kuphela ngokuyimember i-channel kuphela so905 ntambama ku-WhatsApp. Uma uthi nawe uyafuna ukuthi sikhulume nawe sichazela amaphupho, qikelela ukuthi uba yimember. Uma uyimember ungumlandeli. Umuntu omlandeli umuntu obuka amavidiyo ngoba sifaka amavidiyo nsuku zonke bla. Uma ungeyona umlandeli umuntu ozoyeseka i-channel ukuthi ngoba ngiza seldom mina ngizonikela kwi-channel yabo, ngizokweseka i-channel financially then kanjalo kusuma ngifonela ma ufeature within the 3 categories yabo. Kodwa ngalo lokho ngangifonela sibheka la uAndile Mbongwe 9447 sawubona cela ukuza uphupha uzibona kweNewspaper kuchaza nokwesibili ngiba naleli phupho ngiyabona sizobheka nje i-newspaper iphephandaba lesizulu, iphepha news, iphephandaba is newspaper. So one ngokuqondela uma uphupha iphephandaba ngaba uphawu olungelo nje uma ubhaliwe ephepheni lokusho ukuthi ngenzeka uzokwenza utho oluzokudonsela amehlo abantu abaningi maduze. So kuyenzeka ke uthola ukuthi uyibona iphupha kanti vele maduze kukhona into ozoyenza ezokwenza ube sematheni uzidonsela amehlo abantu abaningi yabo. Izaga 20:11 naye umntwana uyaziwa ngezenzo zakhe uma isenzo sakhe sihlanzekile noma siqotho. NgokaMathewu 9:31 kepha zizaphuma zamdumisa kulo lonke izwe. 2 kwesinye isikhathi-ke uma uphupha iphephandaba ngabe uphawu luhluma ubhaliwe ephephandabeni. Lokhu kusho ukuthi kungenzeka uwumuntu onobizo lukamoya osesigabeni esiphakeme futhi-ke uzokuba nalo udumo uvelele noma-ke uzophinde uthakaselwe nje abantu. Akusenze kanjani. Izaga 18:16 isipho somuntu siyamenzela indawo simholele kwabakhulu. uJoshua 6:27 uJehova wayenayo uJoshua udumo lwakhe lwalukhona ezweni lonke. uJeremiah 1:5 ngingakakubumbi esini ngakwazi ngakaphumi esizalweni ngakugcwalisa ngakubeka umprofethi ezizweni. Number 3 ngiyenzeka futhi uphupha usephephandabeni okungaba-ke uphawu kwesinye isikhathi uma uthi ubhalwe iphephandaba. Lokho kusengenzeka kukhomba ukuthi uyakhonjiswa kumele usukume ulungise impilo yakho ngoba wena umuntu omhlophe wathwetshulwa noma-ke uyathwetshulwa njengamanje yabo. Amahubo 3:31:4 uyabongikhipha enetheni abangicuphe ngalo ngoba-ke wena uyinqaba yami. uTimothewu 2:26 basanguluke baphume ogibeni kaSathane ababanjwe nguye ukuba benze intando yakhe. Siyabonga-ke besibheka la kuyibona uvela kwiphephandaba, uvela kwiphepha news, uvela kwi-newspaper. Iba umlandeli, iba imember, iba umuntu onikelayo kwi-channel. Siyathoba.